Singena ezithombeni zabalahlekile kusihlwa lapho sibhalelwe khona uNhlanhla Gumede osesithombeni waseNgolela ocela ukufundisa umama wakhe angamazi uNomusa Zulu noma umndeni wakhe odabuka endaweni yakwaCeza KwaZulu-Natal. UNcamisile Masuku waseFeni eMpumalanga ufuna umfowabo osesithombeni uThulane Ephraim Masuku waseDutywa wagcinwa ukubonakala eGoli eSprings eyofuna amatoho. Kanti lapha esithombeni sinoDuduzile Mukwena waseDelmas ocela ukufuniswa ubaba omzalayo u-Alfred Mnisi noma umndeni wakhe okungenani njengoba kuzwakala sengathi akasekho yena emhlabeni. Bese kuthi uStanley Zulu yena acela ukufuniswa umfowabo osesithombeni u-Apholi Zulu owanyamalala ngonyaka 1993 eyosebenza emayini yaseHarties wagcina ukubonakala eSoweto kanye nasePitoli. Nangu uSina Priscilla Diana Chauke ufuna ubaba wakhe osesithombeni u-Absalom Matye noma Chauke waseMozambique owanyamalala kudala esebenza ezimayini zaseWelkom. Ukhonjwa ezimayini zaseCarltonville. Kanti uMthokozisi Sibanda waseHillbrow yena ufuna ubaba wakhe osesithombeni uFanizana Andreas Buthelezi owanyamalala ngonyaka 2007 ngesikhathi sePhasika. USamson Bila Nyasengo osesithombeni ufuna indodana yakhe uTshepang Chabangu waseWelkom abadukelana naye kudala kuthiwa unokubonakala lapha eGoli. Bese kuthi uThabiso Duma waseDennilton afune ubaba wakhe osesithombeni uMatshidiso Mtau owayesebenza ezimayini zaseGreenside eWitbank ngokudabuka ubuye eLesotho. UKhonzeni Chiliza osesithombeni waseMzimkhulu ufuna ubabomkhulu wakhe angamazi uThulasizwe Fanile Mqweqwelelwa Chiliza. Kanti lapha esithombeni sino-Sam Smith waseKempton Park yena ufuna amadodana akhe amabili nawo wonke namalunga omndeni wakhe agcinana nawo kudala besahlala eGraaff-Reinet. UDan Rasiekele Madikgwe waGaMphahlele ufuna umfowabo omncane osesithombeni uNicholas Matsobane Madikgwe owanyamalala ngonyaka 1996. ULukhele Busisiwe osesithombeni waseThembisa ufuna umalume wakhe uMzizi Malambane abadukelana naye ngonyaka 1971 eKrasfontein eBethlehem. Kanti uDumile Eni Sithole waseNquthu yena acela ukufuniswa indodana yakhe esesithombeni uBhekizizwe Jethro Nkosi owayesebenza emayini ebizwa ngokuthi yi-Diesel Power Mine e-Ogies ngeminyaka yo-1970. Lapha esithombeni sinoVictor Norman Mkabi waseSwatini ofuna ubaba wakhe uTimothy Jabulani Mkabi owagcina ukubonakala eSwatini ngonyaka ka-1973 esebenza eChaneni Gomora section eyaziwa kangcono nge-Riceland. Isithombe esivala ngaso mbukeli kusihlwa esikaNosicelinkosi Madubela ocela ukufundisa umyeni wakhe osesithombeni uKeke Mxoli Madubela owahamba ngonyaka 1994 elibangise eChesterville, eThekwini.